Lezo incwadi ezinye ngalenkathi bebulala abantu lapha eEgypt zathathwa incwadi ezinye zayofihlwa emgedeni. Kunezincwadi mangasaba abantu beyo researcha ngama Dead Scroll amadala atholakala emgedeni. Okuyiwona ayeveza amaqiniso ukuthi lezi zinto abasinikeze zona amaRoma eziningi siphanjanisiwe ngoba zona lezi ayincwadi lama Dead Scroll amadala ayefihlwa ayeveza ukuthi lento lena yayikade inje ngokweqiniso. Kodwa amaRoma mayisibuya ngakubona sebeyiphendulile. Ngibona kukhona ophakamisa isandla ngicela ukumthatha qala ngoba ngenzeka ukuthi unombuzo. Ngizovala imic mina akwazi ukukhuluma. Okay, hayi ngiyabonga ke asiqhubeke sikhulume. Bengisachaza ngokuntshontshwa kwezincwadi amaRoma eseyocreator incwadi abazozakhela yona kodwa basifundisa ukuthi incwadi engcwele yaphefumulelwa uNkulunkulu eyayihamba neRoman Dutch law okwakufanele ukuthi kuzocolonizwa umhlaba ngoba babefuna ukuphatha umhlaba ngenkolo yabo nangekhalende yabo nangezinto zabo kubulawe izinto zakwamanye amazwe. Kubulawa ama-culture akwamanye amazwe bese umhlaba ubuswa ngeRoman Dutch law okuwusikompilo lamaRoma njengoba namhlanje sisa-under iRoman Dutch law sisasebenzisa nekhalenda yabo. Ikhalenda yabo ilebizwa ngokuthiwa i-Gregorian calendar. Yebo, ikhalenda yabo ilesiphambanisekile futhi insuku. Njengoba sengishilo ukuthi thina sasikade sibiza nemvelo ukuthi imvelo. Bona bafaka indlela ekwenziwa ngathi njengoba uJanuwari lana uJanusi isithixo sabo kuthiwa uJanusi. Sinobuso obheke ngala nangala leso sithixo sabo leso bebuye befaka amakhosi abo aseRome njengoJuly. uJuly uqhamuka lapha kuJulius Caesar umbuso waseRome loyo kuthiwa uJulius Caesar inkosi yaseRome leyo. No-August futhi uAugustus inkosi yaseRome leyo. So bebenza njalo izinto bebeyiphambanisa bebefuna ukusinika izinto zabo bebulale zethu zemvelo zakwamanye amazwe bebecolonize umhlaba ngezinto zabo. So izinto eziningi ke yibo abayiqale phansi akusezona lezi zinto ezioriginal. So iBhayibheli alisewona original selisetshenzwe kakhulu but abantu abaningi abakwazi lokho ngoba baye beyitshene ekuthenini incwadi engcwele kanti akusiyo incwadi engcwele incwadi esetshenzwe kakhulu nehamba nobugebengu kakhulu okuyiqiniso kukhona ngiyavuma kodwa abakufundisi banginikeza lokho kwakhiwe yibona nokuedithwe ibona. Yilo ke bengifuna ukuchaza ukuthi cha iBhayibheli kahle kahle alisiwo original noJesu istory zakhe eziningi ungayikholwa kakhulu laza abayishile eBhayibhelini ngoba zikhona incwadi ezabanjwa ezama originals ezabonakala ekuthenini lezi zinto abayishoyo ziyinganekwane bebisakhela inganekwane. Omunye umuntu uzoyibuza umbuzo ukuthi kungani bebesakhela inganekwane na. Uma wenza imove ngilinganise nje ngemove ukuze imove izoba mnandi kufanele ibe namasphosiso uqamba amasphosiso. Akubonakala umuntu egxuma kuleli flat ayohlala lapha bamdubula viki inhlamvu lo movie izoba mnandi. Hayi lo muntu lo gxuma kanje so nabo uJesu kwakufanele bemshintshe angaveli real bezakhela inganekwane uzalwa umoya wazalwa uNkulunkulu ngqo indodana ezele yedwa kwabo. Akungaveli ukuthi wayikwaba waphila njengomuntu ayife leyo nto leyo yabo yonke into bayishintsha naye bamshintsha futhi so yonke into yaphanjaniswa ngoba babezenzela into abafuna ukuphusha ngayo iagenda yabo nokukhohlisa abantu. Ingakho nevangeli lakhe ifulibhekisisa kahle la eBhayibhelini ivangeli likaJesu lihlukile nevangeli esinikezwa amaRoma ngoba uJesu yena ukhuluma ngemithetho la eBhayibhelini athi angizela ukuchitha imithetho lo ncwadi lapha kuMateyu 5 ivesi lika 17 angizelanga ukuchitha umthetho nabaprofete ngizogcwalisa. Uma wehla nalowo ncwadi uthi uJesu umuntu ozochitha umthetho noma owodwa nozofundisa abantu ukuthi bangawugcina umthetho lo muntu uzoba ngoqalekusekile. So uJesu uyakuveza ukuthi yena wayikade ezele ukubuyisela abantu emthethweni sebedukile abantu abawu-Israyeli sebehamba ngezindlela zabezizwe ethi kubona hayi
thina sihamba ngalendlela lena ewubungcwele. Yekani izithixo zobhali zonke lezi zithixo lezo. Lo mlando wonke ke wakhe bawufihla bona njengoba bafike besidukisa bathini hayi uJesu akusaphila ngaphansi komthetho kwafika uJesu sagezwa ngegazi lakhe njengoba sengishilo ukuthi cha yonke lonto ekade ingekho babesidukisa kahle kahle. So ivangeli abasinikeza lona basiqhatha noNkulunkulu ekuthenini singawugcina umthetho kaNkulunkulu khona sokwazi ukukolonizeka. Konke okwabade befika nabo bekuphanjaniswa. Ingakho neinsuku bayiphambanisa usuku lolo olubizwa ngokuthiwa usuku lweSabatha luphanjanisiwe lolo suku lolo. Bona bathi bafaka usuku lwesonto kanti manje leBhayibhelini kubhalwe ngeSabatha. Base basebenzisa futhi nekhalenda yabo ukuphambanisa insuku. Abantu abaningi baye beyitshela ukuthi usuku lwesikhombisa usuku lwesonto ngoba iGregorian calendar ikhalenda yabo isitshena kanjalo akulona iqiniso. Usuku lokugcina esontweni ilolu suku olubizwa ngomgqibelo ilona suku lokugcina esontweni. Ingakho amaXhosa umgqibelo athini usuku lomgqibo. Kuchaza ukuthini ukuthi sesigqibile, okuchaza ukuthi sesiqedile isonto seliphelile ngomgqibelo. Ingakho ukuthi bethi usuku lomgqibo. Usuku lokugcina esontweni lika 7 umgqibelo hayi isonto. Bona banikeza abantu usuku olwrong bebaphanganisela futhi babanikeza usuku lwesonto bashaya umthetho okade ubizwa ngokuthiwa iSunday law. Umthetho lo kwakufanele ekuthenini angingagcinwa iSabatha emhlabeni. Sekuzohlonishwa isonto. iSabatha leli la eBhayibhelini alingabe sagcinwa emhlabeni. Imithetho le kaMdala uJesu ayezoyiletha aqanjwa amasiphosi ekuthiwa akusaphilwa ngaphansi komthetho. Kwaba nesivumelwano esisha asikho nje eBhayibhelini isivumelwano esisha. Njengoba sengishilo ukuthi uyitholela uJesu lapha eyishumayezele umthetho kubantu efundisa abantu ngokulunga bona baqamba amasiphosi ngoba bedukisa abantu bathi akusaphilwa ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Benza njani besidukisa. So ivangeli labo lonke belingalethile uNkulunkulu belikade lizosidukisa lizosifaka eweni kodwa thina singazi. So yonke lento ade besifundisa yona akusisiyo. Insuku bayiphambanisile. uNkulunkulu abasinikeze yena basakhela uNkulunkulu ongesiyo oyindoda yomlungu. So iculture yethu bayiphambanisile. Basifundisa ekuthenini amasiko othi singawenzi. Nakhona futhi besebenzisa abani besebenzisa uJesu. Okungelona iqiniso yena uJesu uqobo wenza usiko impilo lakhe. Uma ufunda iBhayibheli ufika uthola ukuthi hawu wakhuliswa kanti uthola incwadi eziningi lapha ezithusa iBhayibheli ubona ukuthi uJesu yena wakhuliswa. Kube khona futhi ezinye la khona mayithandazela lapha izitsha athi abusise izitsha zomkhuba wakwaJuda. So uyabona ukuthi uJesu akazazasho ukuthi yena uchitha usiko. Ingakho kuyancwadi ngishilo asho khona ukuthi angizelanga ukuchitha umthetho labaprofeti ngizogcwalisa. Kodwa bona sebesebenzisa uJesu manje ekuthenini benze njani besidukise ngaye besitshena ukuthi wachitha umthetho. Ngiyasibona isandla lana esiphakamisile. Ngizocela ukuthi ungene. Okay, siyabonga baba. Ngifisa ukubuza la sisakhuluma ngale yinsuku ukuthi usuku lokugcina lesikhombisa noma lokugcina umgqibelo. Kunabantu abakuvezayo angazi noma ngifisa ukuza umbona abathi izinsuku kahle kahle zazo6. If besho bathi umsombuluko usuku lokuqala bese kuzoba olwesibili bese kuzoba olwesithathu bese kuzoba olwesine bese kuzoba olwesihlanu bese kuzoba umgqibelo. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula lapho baba ngoba manje sike sibona seBhayibhelini kuthiwa zo7 insuku zesikhombisa kodwa futhi khona abakuvezayo ukuthi engathi zazo6 insuku. Kuthini kwakho ukuphawula mhlawumbe baba lapho ngicela ukubamba lapho ngiyabonga. Asibonga izinto eziningi zisontiwe njengoba sengishilo. Uyabona umuntu okutshena ukuthi zasikade ziwusisi uqinisile futhi akaqamba manga lowo muntu. Nalona futhi othi zaziyisikhombisa. Nalowo muntu futhi ukutshena okuyiqiniso kodwa manje kuphanjanisweni amaRoma aphambanise ikhalenda. Into esilahlayo la silahlwa yini? Silahlwa ile Gregorian calendar yabo. So ngokwethu kwaseAfrika thina kwakade sinokwethu kwakade eqondile kunjalo. Kodwa mase befika neGregorian calendar yiyo lesiphambaniseli. So lo muntu lo usuke esa right futhi mayisuke ekhuluma kanjalo.
Abantu abasiphambaniselile yini yikhalenda, kodwa ngokwethu kwakade kunjalo. Ekugcineni kosuku lo yonto uma uyihlanganisa yonke iyakuveza ukuthi asinalo lolu suku bona abathini ilona manje, kodwa usuku lokugcina esontweni yileli elibizwa ngani, elibizwa ngomgqibelo, ilona suku lokugcina ngci esontweni. But ngenxa yokuphanjaniswa ke kwezinto, amakhalenda eshintshwa, then sifike kwi-confusion ekanjalo ke egcine ekuthenini sekuba khona ukuphikisana. Kodwa mase usubuka kahle usujula uyabona okay, noma ngakuthiwa u6 usuku lokugcina okusho ukuthi yini, uyena ulento lena umgqibelo. Ngibona isandla nje lapha baba esiphakamisile. Ngicela ukusidedela baba babuduma khona isandla esivelile. Mr. Mnyanda, simfaka nange. Ngiyabonga. Kahle ngiyavumelana nokusho ukuthi izinsuku kahle zazisithupha. Izinsuku ziqala kuyena uMonday, okumsombuluko okusuke kuqala kosuku wesonto. Ziphele kuyena umgqibelo. Basididisa ngalosuku lwesikhombisa oluSunday ngoba asinalo ngezinsuku ngamagama esiZulu uSunday, kodwa zonke lezi ezinye sinazo ngamagama esiZulu. Yilona abadidisa ngalo olwesikhombisa, abathi olwesikhombisa olungekho, befuna ukuthi siyeke lolo lwethu olwesabatha olumgqibelo olokugcina okolwesithupha, awolwesikhombisa okolwesithupha, ba-eda bona lolo lwesikhombisa. Ilona olungekho ke lolo ngoba nasigameni emagameni esiZulu hayi alitholakali, ngoba ilona lolu suku futhi abathi babesontwa ngalo ingqondo. Ngiyabonga. Angibonge kakhulu, ngibonge okhombisile ukuvumelana nami. Ngiyabonga kakhulu baba ngokuthi ukwazi ukuliveza iqiniso ukuthi hayi ngempela asinalo thina la elokhuzini eAfrika, usuku olayikhandelwa nje, hayi oluyinto engekho. So kwakukanjalo ke bazakhela lona lolu suku, yilo abagcina sebesinikeza lona ke, sebesidukisa ngalo, njengoba siyasicabanga ukuthi thina ilona suku, kanti leli usuku lamaRoma leli ababeshaye ngalo umthetho futhi obizwa ngokuthiwa iSunday law, ukuthi akuhlonishwe lona. Yinto eyakhiwa yibona, hayi ukuthi kwakuyinto yeqiniso or kwakusho uNkulunkulu, but yibo ababeyakhile lonto bezenzele yona. Angazi noma mhlambe bekhona mhlambe usafisayo ukubuza noma ngiqhubeke. Hayi ungaqhubeka baba, ungaqhubeka, kubuye ngathi ku-clear. Ungaqhubeka baba. Sona ke njengoba sengichazile ekuthenini izinto eziningi ziphanjanisiwe laphayana eBhayibhelini, nezincwadi eziningi ngale nkathi amaRoma eselikhanda iBhayibheli afika kuphambanisa okuningi kakhulu. uNkulunkulu wabo abasinikeze yena akusiye. So yonke leya khombo leyana yini kade beyenza, nale yamasiko njengoba sengishilo ukuthi nale yamasiko futhi basikhohlisile, bathi hayi uJesu uye owengawafuna noNkulunkulu akawafuna amasiko. Ingakho baze bathi thina siyohamba siye ezulwini, njengoba hlezi thina besitshena ngezulu ukuthi masishona sizohamba siye ezulwini. Kodwa mase sekuthiwa jula ke funa iqiniso, ngoba uyifumbulelwe uyakwazi ukuthi naseBhayibhelini ulibheke wena ngokwakhe iqiniso uNkulunkulu angibulele lona. Uma ufunda incwadi laphayana ku Genesis 15 verse 15 la khona kuthiwa nawe uzokhula umbele usumdala uye koyihlo or uye kobaba bakho, ngiyahloniphisa lo ncwadi isho njalo. Iyaliveza ipresent yethongo ngale kwethuna, but ibona bebengakuvezi lokho, bebecindezela ngoba befuna ukuzoshaya amandla osikompilo lwethu, ngoba babazi kahle ukuthi usikompilo lwethu vele lunamandla. Besifundisa ukuthi indaba yabantu abangasekho nendaba yakamoya ayexist, iwudemoni. I-agenda ke le eyayikade iphushwa yibona ukuze bezokwazi ekuthenini benze njani, besicolonize, hayi ngoba kwakade kuyiqiniso. So nali iBhayibheli enye incwadi laphayana kuLevi 18 verse lika 29 nakhona futhi mayeku ekhuluma laphayana umdali uyakasho izinto angathanda ukuthi zenziwe, bese ethi abantu abazenzayo ngizofike ngimanqume kubantu bakubo.
ngizofike ngibanqume kubantu bakubo. Umdala akasitsheni ukuthi thina siyohlala naye, akukho la kuvela khona ukuthi esitshena, kodwa uyakaveze kakhulu abantu bakini, abantu bakini nawe uzokhula ube mdala umbele uye kubani, obaba bakho koyihlo, iBhayibheli lisho kanjalo. So izinto bayithwistile ngoba ngisho ukuthi bona bebenza into ezosebenzela bona ngoba bebefuna ukwenzani, ukubulala lo lasiko impilo lwethu ngoba sasikade sinamandla. Njengoba sengishilo ukuthi bona babenzela nje ukuzosibuza, uzobulala lamandla ethu lawa osiko impilo lwethu ngoba vele babehlosa ukuthini, bazobulala into zethu, usiko impilo lwethu, ama-culture wethu. Babenza lokho ke hayi ngoba kuyiqiniso. So yonke lento esibona emhlabeni uzwa abantu bethi hayi uJesu wathi alenziwe usiko, abantu abangasekho bamadimoni. Kahle kahle makuthiwa nje asikhohlisani sitshenana iqiniso, akulona iqiniso. Yinto eyakhandwa abelungu base-Europe. Yingakho amabandla abo wonke amabandla abafika nawo babewagxeka abantu abangasekho. Wonke alikho ibandla elasuka lapha e-Europe lezi Africa laphasisa ekuthenini abantu abangasekho ba right wonke ngoba kwakuyi-agenda vele ababeyilokhuza, ababeyiphusha ngoba bazi kahle ukuthi amandla omuntu omnyama alaphayana emsamu kubantu abangasekho. Ukufika kwabo le Africa kwakufanele bebhidlize umsamu wethu, then bese besifaka ey'ntweni zabo silahle konke okwethu. Yi-system leyo esasakhelwe yona iqhamuka laphayana e-Europe, hhayi ukuthi kwakuyinto e-real. So indaba-ke injalo njengoba sengibekile ekuthenini izinto ey'ningi abasinikeze zona akusizo kodwa abacashe ngomdali ekuthenini benza njani, bayasidukisa futhi bayasicolonizer. Bayazi ukuthi hhayi mase sebenqobileke ngalesi sizukulwane lesiyana lesi esizayo sizobe sesikholwa yilento-ke ukuthi i-right iyona e-correct, njengoba kwenzeka namhlanje thina sesibe izizukulwane inkolo esesiyamukele kahle, isiyinhle kuthina, yonke into isiyinhle, kodwa iqiniso lithi okhokho bethu babulawa, bafoswa futhi bafika bethwele amaRoma kade kuyithombe. Yonke lento namhlanje thina sesiyijabulela kwakuyinto eyivele ifike ngesinxele, hayi ukuthi kwakuyinto eyayikade ireal, into nje esasikade sidukiswe ngayo. Angazi noma ukhona yini abafisayo mhlambe ukubuza ukuze ngizokwazi ekuthenini siqhubeke futhi nokunye, kodwa lokho kwemibuzo ngicabanga ukuthi ngikhavile, kodwa makukhona osalile umbuzo ngicathi imibuzo ade ikhona you2 ngicela avele mayikhona omunye osanomunye umbuzo osalile. Okay ayasibingelele sibosalele u13 minutes. Atikho omunye umbuzo wesithathu ububuza ukuthi singaphuma kanjani, but ngikhona nesandla engisibonayo as well. Umiske mfana ufikile Myandu. Kulo 13 minutes ke osalele asike sibhekeke la ekuthenini singaphuma kanjani kulolu gibe sesifakwe kulona manje. Ngizozama ukusheshisa ukuze ngizokwazi ukuthatha nalesandla esinye esiphakamisile. Ngicela kube khona ozongivalela imic ngalapho ngakuyena kunomsindo enguzwayo. Ngiyabonga kakhulu. Lokho kuphuma ukuthi singaphuma kanjani. Into isimpuli ukuthi sifune ulwazi lokhokho nobabamkhulu bethu ukuthi okhokho bethu babekade behlonipha ini, nokufuna imfundiso zabaprofethe bethu bala eAfrika ekuthenini abaprofethe bethu babekade befundisa ini, ngoba umdali mebona isizwe siduka uyakathuma abaprofethe. So zibalekile ekuthenini sifune imfundiso zabaprofethe bethu okuthenini babekade bezofundisana. Imiphi imiyalezo abayishiye ezizweni sethu, bese siyabuya futhi sibheka ulwazi lokhokho nobabamkhulu bethu, ikakhulukazi okuwulwazi lwensimu kaNomkhubulwane. Insimu kaNomkhubulwane ayisenziwa manje emhlabeni, kodwa lo wamkhosi kaSeptember, unyaka wethu thina uqala ngoSeptember, nawo futhi lo wamkhosi awusenziwa. So izinto ezincane kufanele sibuyele kuzona ekuthenini siqale sigubhe izinto zethu thina, hayi lezi zokuhamba, kodwa sigubhe lokho kwethu okuyimkhosi yethu yale Afrika, nokufuna ulwazi lethu ukuthi thina ulwazi lethu laswendulo lalikade lima kanjani, okhokho bethu babethandaza kanjani, ngoba okhokho bethu babengathandazi
zonke lezi zinto esithandaziswa zona namhlanje sasingenayo thina eAfrika igama elithi uNkulunkulu, sasinomkhulu womkhulu. So yonke leyo nto leyo ukuthandaza kwethu kwala eAfrika kubalekile ukuthi sifune thina sasithandaza kanjani, sasimbona kanjani umveli inqangi, iyiphi indlela yethu yokuthandaza, ngoba umlando wethu uqala lapha kumfihlakalo, wehle njalo uqhamuke inkosazane noNomkhubulwane, uqhamuke komveli kuqala, uqhamuke koSomandla, oSodumo, oSonzwabi, uhambe njalo kwehle umlando wethu uzogaxela kubaprofethi ababefika bethunywe umdali besetshenziswa yilezi ithunywa omveli kuqala, bembatha bona beletha imiyalezo babezokwenzani. Iyona into esisalele ekutheni njengesizwe siyenze nokuthi sifundisane yona leyo. Ngenxa yesikhathi ngizocela ekutheni ngiyibambe lana bese ngithatha lo mbuzo ungavaleki ngaphandle khona la ephakamise isandla. Ngiyabonga ithuba. Ngizocela ukubuza la, njengoba sinalo ulwazi ukuthi basididisa ngeinsuku nangezinyanga ngokunjalo basididisa, kuyavela ukuthi ikhalenda lethu alinayo u13 months, ayiwanawo 12, lino 13 months. Kunenyanga eyodwa abayikhipha benzela ukusididisa kakhulu ebizwa ngoNdida. Ngoba i-Ethiopia ayingacolonizwanga, they are still using the same calendar in 13 months. Ngifuna ukwazi ngalondida ukuthi ninalo ulwazi lwakhe. Umuzo wami usekutheni wona mhlambe uyinyanga yesingaki, ngoba abanye bathi iwona oyinyanga ka13, abanye bathi uyinyanga ka8, bathi abanye inyanga iyodwa ina 28 days zazilingana, abanye bathi no khona yengenawo u28 days zazingalingani. Ngizocela nje ukuzwa ukuthi nithini ngalolu daba. Ngiyabonga. Asibonge thina ngokwethu lana eAfrika ikhalenda yethu kwaqala kuwufudu. Sasikade sibuka ufudu thina. Uma ngase nje uhambe uyobheka iTotal calendar, Total ila uzofika uthole khona yonke information, ngoba manje makuthiwa siyaqala sichaza manje isikhathi sesilokhuze kakhulu, sesambe kakhulu, kodwa into ezokusiza ufudu liphethe zonke lezi impendulo olishoyo. Ufike nje usearch uTotal calendar lizovela, ancient calendar sasibuka ufudu thina. Iyona calendar yethu leyo yasendulo, nekhalenda futhi yaseKhemethi i-aligned nalo ufudu, nale yase-Ethiopia futhi i-aligned nalo ufudu. Ngicabanga ukuthi mhlambe ukhona omunye usafisa ukubuza, sithathe ngoba isikhathi ngisibone ngathi sisambe kakhulu, kodwa ufudu lona elizokusiza. Hayi ngiyabonga kakhulu, ngiyaphenduleka. Benginalo ufudu kunaso nesithombe salo. Inkinga bekukulifunda, kodwa sengizohlanganisa naleli laseKhemethi kuzohlangana. Ngiyabonga kakhulu. Okay, siyabonga. Hayi baba, asengingaba ukuthi ngiseseyigoqa kulo 7 minutes. Ngibone unless mekholo mhlawumbe ufisa ukuphefumula mhlawumbe endlini, angazi sesisalelo u7 minutes ukuthi kushaya isikhathi, but ngicela ukukhanda over to you baba ukuthi siyigoqe kulo 7 minutes. Oh okay, kunesandla siphakamayo. Yes baba Mabhida, ngicela ungivulele imic bese uthatha over. The floor is yours. Ngiyabonga kakhulu, ngithi asibonga kakhulu kubaba ukuduma ngolwazi asesiphe lona. Inkosi imbusise. Amen. Ngiyabonga. Amen, siyabonga. Amen, siyabonga. Siyajabula kakhulu nami ukuhlala, ngiyafisa ukuthi nangesikhathi esizayo futhi siphinde sihlale nje kanjena kamnandi sixoxe lezi zinto lezi eziyiqiniso, ngoba lezi zinto esixoxa la zokuphila kuthina, ngoba if ukuthi sisabambelele ezintweni ezindala esasakhelwe zona
Ekugcineni kosuku siyaye sithina sizobona umdali. Sombona kanjani umdali sisahlele enkohlisweni kanje? Asikwazi ukukwenza lokho, sifuna ukudecolonize manje izinto zethu zibuyele eqinisweni ukuthi okwethu kwakade kuyikuphi. Sacolonizwa kanjani bese siyaqala phansi siyadecolonize ngoba vele kuyacaca noma ngabe imuphi umuntu okwazi ukujula uyabona ukuthi konakele emhlabeni umuntu onsundu ucindezelekile, iDutch law imcindezelile, inkolo naye ihamba neRoman Dutch law okuyacaca ukuthi leyo kwakuvele kuyingcindezelo yeRoman Empire. So mina ngiye ngigqugquzele ekuthenini sike sicathulisane nosho into ukuthi mhlambe kwenye inkathi uyakukhuluma lezi zinto kube khona abantu abaphatheka kabuhlungu abakubone ngathi hayi umuntu mhlambe ozonda uJesu noma ozonda belungu, kanti cha asibazonda belungu, sizonda amasphosisi abawenza bengafuni ukusinika iqiniso ngomdali, bengafuni ukusinika iqiniso ngoJesu, besakhela izinto ezofavor bona, kanti thina sithanda umdali thina. Hayi bona sifuna umdali. Ngiyabonga kakhulu. Hayi, sabonga kakhulu Mr Duma. Hey, ngolwazi osiphe lona. Kuyintokozo kakhulu ukuthi ube nathi. Kodwa hey, khona into ebuye ngifikele ukuthi angazi noma part 2 ekuhambeni kwesikhathi kuyomela ukuthi sibuye siuhlelele yini, kodwa mhlawumbe sobona ngokuhamba kwesikhathi ngoba elenye iclass lethu elilandelayo sizobe sikhuluma ngobungozi bokudla esikudlayo. But ngiyawufisa upart 2 ekuhambeni kwesikhathi. Ngiyawufisa upart 2 because kuningi nokunye khona ngisho iblueprint yaba belungu abayibhala phansi ukuthi okay umuntu omnyama ukuze abe weak menze njani, ngoba phela if kucheckwa emhlabeni wonke kucheckwa ama species anobuhlakani noma powerful, kwafike kwacheckwa imfene kwatholakala ukuthi zino 4 DNA kwaya kuma chimpanzee kwatholakala ukuthi ana 5 DNA series, kwayiwa kubelungu nezizwe zonke lawa ama agents lawo kwatholakala ukuthi bana 6 DNA series, kwabe sekucheckwa ama Africans noma abantu abamnyama kwatholakala ukuthi bana 9 DNA series. But abantu abaningi bangakuphika lokho bathi kanjani njengoba belungu behlanipheka kanjena thina sinje senziwa ukuthi sibe nje, kunezinto kune-blueprint yabo abayilandela ukuthi umuntu omnyama asimenze abe kanje nani. So no, sabonga kakhulu baba. Ngizocela ukuthi ngivule ukugcina iplatform mhlawumbe ukuthi ukhona ofisa ukubekela ukuvala mhlawumbe omunye noma kube ukuthi nje hayi sesiyayigoqa, ngicela ukuthi nje ngidede nje for now. Cha, ngiyabonga kakhulu, engakusho nje ukuthi siyacela ukuthi silale kahle, umdala asivikele kuzona zonke izimo esingahlangabezana nazo izimbi, avikele nezwe lethu, asivuse nathi siyisizwe sibuyele esiminyeni sakhe. Iloko kuphela ebengakubeka. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ukulalela. Ngiyacela ukuthi abantu abafisayo uku-attenda amaklasi ngicela basebenzise le number elapha ngenzansi u-064 06 172 44. Ilapho khona ngizobe ngineklasi ngomhla ka-30 kuyobe kuLwesine, siphinde sibe neklasi futhi ngomhla ka-5 kuyobe ku-Tuesday. Iklasi langoLwesine siyobe sikhuluma kakhulu nge-third eye, ukudla okusilimazayo nokusivala i-third eye, nangendlela yokudla siyobe sigxile nje ekudleni. Ngiyafisa ukuthi abantu bangaphuthelwa ngoba yinto ebaluleke kakhulu sonke ukuthi sivule iso lakamoya. Ngakho-ke ngoLwesine siyobe sigxile kakhulu kwi-third eye, kodwa bafisa ukubhukha inamba ilesi engiyishilo, iklasi liba u-R35. Iklasi lingena ngo-7 size sivale ngo-8 or 9. So abafisa uku-attenda nokubuza bangasebenzisa le namba ngoba akuyona into enzima, kuwukusenda nje mase sizoqala iklasi ilinki lapha ku-WhatsApp, then bese usungena kwilinki kuthatha ikufake phakathi eklasini, kodwa
ile namba abantu aba-interested nabafisa ukuthi sibe sonke bebuze bangathinta le namba lena engiyibhalile lapha ku-book. Ngiyabonga. Cela abantu bangakhohlwa uku-like-a no-subscribe-a. Ngiyabonga.